Bukani uJumaima, le ntombazana ave ufam girl. Bukani girl, iphe ujeqe. Ixova ngazi amadombolo ujeqe nento ixova laphaya. Ungakhohlwa ukuthi uJulia phela ufam girl wasemnambithi. Cabanga thina sishaya oma prawns, what green salad. Yena uyishayela nje umxabhiso nojeqe namadombolo. Ladies, imoment ekudala silindile ifikile ukuthi sazi ukuthi ubani ozothatha iprize yokuthi ahambe nomthobisi ilanga lonke bayozithi jacuzzi, bayozithi bani in a private island. So ke I'll give it to Mr. Mthobisi opportunity asho ukuthi ubani uMakoya azohamba naye namhlanje olishayila ibhodo waphuma phambili. Ladies. Ngiyabonga ngokudla okumnandi. Khipha unyawo nashaya khona. Kodwa ke all the time iwini ihlezi i-1. Leyo wina umuntu opheka ukudla okumnandi okunesiqu. Engizwele ngisekhaya mangikudla. Konke ukudla enikuphekile bekumnandi, bekwehle isiphundu impela. Kodwa ke okwalo kungihlabe umxhwele. Lo muntu nguJumaima. Because mina ngiyakuthanda ukudla okutraditional. Ngiyabonga ke bhuti, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. I'm so happy. So I decided ukuthi uJumaima ngimthengele igift. Jumaima, nansi ibikini yakhe emeshini outfit yami engizobe ngibhukuda ngayo. So ntombazana, let's go. Azishe ke. We still have a long way to go. Isilindile private island. Hayibo ungastress nje la kwa farm girl for sure kuyayithithizela la kukhona. We ungaboba underestimate kakhulu farm girl bazokugilela imhlolo uyayazi lonto leyo. Qhubeka bhuti ungayeki. Mamela lana, I know ukuthi uyi-photographer kule entire thing yenzakala la. But lokho akusho ukuthi awusiyona indoda, uyindoda nawe. Lalela-ke, ntambama lapha e-room number 17. Ngicela ufike ungivakashele. Make sure ukuthi akekho umuntu okubonayo. Usilinde silale sonke. Mina umnyango wami ngizoshiya ngivule kancane. Mase uyangena ke ngizokukhombisa ezinye izinto ongazange wayibona empilweni yakho. Ngisho ne-future girlfriend yakho angeke ikutshengise izona lezi zinto ezokutshengisa yona. Ngikutshela nge-future angeke ikukhombe. Ungayiphuthiseliki. Hayibo madoda, uCandice ineyinqotho lo yami. Wenzani kwi-photographer? Hayibo uCandice uyayitapunela nje uyayicabuzela i-photographer. Jumaima, bekunjani kwi-island? Did you guys do anything? Bekunjani usichazele nje usithathe from A to Z mugyal iza nazo yokudala silindile lo mgosi. Hayibo ladies, what happens on the island stays on the island. Hayibo intombazane don't kiss and tell. Hayibo kanti ninjani nini? Hayibo girl, there was kissing involved. Awusitshele iza nazo. Kumele ngistep up igame yami la. Nangu umuntu ezohlula ufam girl. Why angafuna ukusitshela ukuthi kwenzakalene island? Umthobisi kuyomele ngimngenele ekamereni. Ngimngenele ebusuku, ngimngenele ngingaqokile, angakwazi nje ngisho nokuthi angiresist. Angeke mina kule island ngizophuma nendoda, not just indoda nje, indoda esigwili. Ladies, mantombazane, imini yonke ekudala silindele isize yafika.
So cela ukuthi umthobisi ke ayichoosele ukuthi ubani ohlalayo ubani ohambayo. So today it's the day. If kuukuthi ke awulitholanga irose, askisi shame, kodwa ke it's part of the game. You win or you lose. Jemima, I decided ukuthi ngikunikeze irose uhlale kwi-island because kukhona ezinye izinto engiyibonile ngawe ngayithanda. So ngisafuna ukubona more of you. Ngiyabonga bhuti. Candice, ngicela ukuthi uthathe le rose ngiqhubeke ngikwazi kangcono. You may never know. Mhlambe nami ngayithola sengilahla umlenze nje eklabhini one day. Nazo-ke bhuti angeke uzuyisole phela usukhethile-ke manje. Phela mina ngu-future bay wakho, uzobona wena thula ubheke. Bonke, angingasitholi isikhathi sanele ukuthi ngihlale phansi nawe nje sikhulume. Ngisafisa ukwazi kangcono. I decided ukuthi ngikunikeze ithuba uhlale kwi-island. Cela wamukele le rose. Thank you. Bosi, I think you are too serious for my liking. Phela nami I like a little bit of enjoyment. So I decided to let you go. Ngifisela konke okuhle. Sengathi ungamthola umuntu omfunayo empilweni.